أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah abusise ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi bambelelani nonke entanjeni ka-Allah nibe munye jamia, nibambelele nibambe niqinise. Wala tafarraqu, ningahlukani, kungabi noqhekeko phakathi kwenu. Nibambane nibe imbumba, nibe moya munye. Bafowethu, isikhathi sifikile. Bethanda bengathandi. Isikhathi sifikile. 31 years of independence. 31 years sathola inkululeko. Ake nginitsheleni imfihlo eningayazi. ISouth Africa, uMzansi Afrika nezwe laseSingapore zathola iindependence ngonyaka owodwa ngenyanga eyodwa ngelanga elilodwa ngo1994 nge18 zaka April mangaphosisi. Kodwa namhlanje bafowethu mawufika eSingapore, iSingapore is the city of gold. From endizeni yakhona mawushintsha lapha elokuzana eEgypt uthatha manje iSingapore Airlines. Uyakhona mawufika wehla e-airport yakhona, it's a city of gold. The airport is gold. Everything yakhona is gold, guys. Ama street lights wakhona is gold. Silver. Uyazi mawufika lapha awufisi ukubuya eSouth Africa. Uthi umbuzo ngoba sathola inkululeko ngosuku olulodwa ngenyanga eyodwa ngonyaka owodwa. 31 years of independence, kungani eSouth Africa still kunje? eSingapore akekho umuntu ohlala emkhukhwini. eSingapore akekho umuntu ophuwa. eSingapore uphuwa ngoba uthanda. eSingapore kwenzakalani eMzansi? Benza ngamabomu, umthetho bayawazi. Alo ibhubesi lase-Afrika bafowethu. Umfana omncane, uMuhammad Ibrahim Traoré, president yaseBurkina Faso. Ngiyaphinda, akalweli iBurkina Faso kuphela loya mfana. Ulwela iAfrika yonke from Cape to Cairo. From Gambia to Madagascar. Hey, hayi lo mfana unzima bafowethu. Hayi ngiyabona naye nenkunzi naye umfaka Malema naye uthi hayi angisali. Asithembe ukuthi nomongameli wethu amehlo nengqondo kogcina kuvulekile ayibone lento. Bafowethu, iAmerica ina 33 states, they are united. Allah uthi bihablillahi jamia, bambelelani entanjeni ka-Allah aniphosela yona. Wala tafarraqu, ningahlukani, ningaqhekeki phakathi, kungabi khona onomunye umbono ngomunye. Hlanganani nibe imbumba, nibe moya munye. Mayibuye iAfrika. Uma nikhumbula ingoma kaBaba uEnoch Sontonga ithi inkosi sikelele iAfrika. Akathi inkosi sikelele iSouth Africa, uthi inkosi sikelele iAfrika. From Cape to Cairo, from Gambia to Madagascar, from Senegal to Zimbabwe, from Maputo to Morocco, from Egypt to lokuzana to Tanzania. Yonke iAfrika bafowethu, mawuyilalela kahle lengoma ithi inkosi sikelele iAfrika. Luphakanyisa udumo lwayo bafowethu, ayidume iAfrika. Isikhathi manje sokuthi iAfrika idume. Hlangana Afrika, asathi hlangana Mzansi manje, sithi hlangana Afrika. Bafowethu, Ibrahim Traoré 2 years ewumongameli, 2 years ewumongameli.
more than 200 trucks enziwe eBurkina Faso. More than 200 trucks empi enziwe eBurkina Faso with amahippo wakhona bafowethu. Lo muntu 2 years time wakhe isibhedlela esidura esikhulu ukudlula zonke ibhedlela ezikhona eAfrika. Kungekudala ubenza indiza eBurkina Faso. Ngomengo waseBurkina Faso ukhanda amajuzu aseBurkina Faso bafowethu. Lo muntu bama-ofare imali bathi bafuna ukubuilda ama-mosque lapha umuslim ethandazela khona 200 mosque eBurkina Faso. Wathini? Wathi abantu baseBurkina Faso bangamane bathandazele enhlabathini. Letha leyo mali la wena Muhammad Salman ulethe leyo mali sizobuilda ibhedlela nezikolo nelokuzana neyindawo nje silungisa iBurkina Faso. Ilethe la leyo mali mawungawazi umsebenzi wayo. Upresident onjani othi ayisekho iminister ezothatha imali yabelokuzana yentela elokuzana ephuma kuma citizens aseBurkina Faso ayisebenzise for personal matters. Mawufuna imoto entsha uyahola, thatha imali yakho uthenga imoto. Angeke uthathe imali epublic uthenge ngayo imoto. Umongameli onjani loyo bafowethu? Uthi lo mjida kune oil usibonisile eBurkina Faso, wasibonisa igold ase uthi lanele ukuthi ngidevelop iBurkina Faso ibe yiloko engikufunayo. Bafowethu Africa ayikho into esinganayo. Africa unite. Africa unite. Africa unite. Sekufikile bafowethu. Kinako. It's time. Isikhathi bafowethu. Vukani ma-Afrika. Vukani ma-Afrika. Saphela isizwe sibulalana sodwa. Ngenxa yani? Ngenxa yabantu abangalifuni iqiniso. Uma ngabe umela iqiniso ubizwa ngevukela mbuso. uIbrahim Traore ubizwa ngevukela mbuso ngoba umela iqiniso. Ayabona ama-Americans ukuthi lo mfana ufuna ukuhlanganisa iAfrika ayiyenze ibe yimbumba. 33 states eAmerica, 54 states eAfrica, 54 presidents, 54 governments, guys. Hlangana Afrika. Elethu lelizwekazi leli. Akuselabo oDonald Trump bathatha amashansi. Elethu lelizwe leli. Kodwa lokho sizokwenza uma ngabe silalela umdali mayethi asibe yimbumba sihlangane sibe moya munye senze into eyodwa. Bafethu iAfrica is the second largest continent. Kuqala iAsia kuze iAfrica. Once iAfrica yahlangana bafethu alikho izwe noma icontinent noma izwekazi engamele iAfrica ngoba ayikho into esinganayo eAfrica bafethu. Ayikho into esinganayo. Yabo.